Ya bafowethu, khona into engipetula umoya ngiza kini nje ngipedukile. Petu. Nangu uthishela uMakanga ngomhla ka-21 wenza umcimbi la eGoli. Angazi ise-GB's Park yini. Ngomhla ka-21 September. Akangibizi mina ngiseGoli. Angikhaleli kuqashwa, angikhaleli imali yakho mfowethu. Ngikukhonze kangaka ubenzelani lo buxoko benzayo. Uyazi lo mcimbi wakho ngeke uzuphumelele ngingekho. Nganisa izulu lamatshe namanzi abilayo mina lo mcimbi wakho ungaphumeleli. Awungibizi ngani mfowethu ngikhonze kanje kulo mcimbi wakho. Lalela-ke mfowethu, ngiyeza mhla ka-21 eGB's Park. Ungangibizanga uyalontsha ngithi. Angikhaleli imali yakho mfowethu, ngibize phungalenja nginento enje. Kanje mfowethu ngiyalontsha. Siyazi sonke ukulontsha ukuthi yini. Yini wenza ukuxoka wena? Why unje wena? Ngikukhonze kangaka thishela, yini wenze nje? Wayusebenzisa ingqondo zenyoni? Wawusebenzisa ingqondo zechicken? Ufuna njengamanje wenza ivideo approve. Tshela abantu ukuthi phungalenja uzobe khona emcimbini. Yeke uxoke. Yes.